Awu, nkosazana. Ozamuhle. Hawu, waze wangithusa indlela oqhamuka ngayo. Ah, ngiyaxolisa ukukuthusa mama bengaqondile. Uright kodwa? Ngiright nje. Awu nkosazana, yazi kade ngihlezi ngikubona. Kodwa nje ngilongu ngisho ngithi hawu uma ngayitholela le nkosazana. Yazi mama, indlela omuhle ngayo, fusho nasebumnyameni uyakhanyisa nje. Awu simonyomonyo madoda. Awusemuhle kodwa. Yazi nje mama ngajabula nje ukuthi ukuyosiza ekhaya umama engabe sisasebenza nje kakhulu. Ube khona nje, kuba khona kwakhe inhliziyo yami ingajabula. Uma ngathola nje uthando lwakho nkosazana. Yazi ngihlezi ngicabanga njalo uma ngikubona ngifisa ukuza kuwe kodwa ngisabe mama. Igama lakho ubani? Isibongo-ke umabani nkosazana? Hawu, ungangibuza igama lami wena ungakaze uyichaze kumina. Hawu nkosazana bengisazoyichaza vele uyazi uma ngibona ubuhle obungaka ngeke ngingadideki. Sorry ukungabe ngisayichaza igama lami nesibongo. Hhayi mina nguvumani wale kwaMhlabelingana. Kwakhuwalo limbiwe egcekeni nkosazana. Nkosazana ngingajabula ube ngowami. Inhliziyo yami ayinalimithi ngokukuthanda. Bengicela nje mama usane usunginikeza inhliziyo yakho. Yazi indlela engikuthanda ngayo ngeke ilinganiswe nalutho. Ngingenza noma ngayini ukuze ngikuthole. Ayi, ngiyakuzwa lokho okushoyo, kodwa kukholakali. Izenzo zakho izona ezokwenza ukuthi ngikholwe konke lokho okushoyo. Ngiyakuzwa Vumani lokho okushoyo. Kodwa nina abafana nifike nisithembise izulu nomhlaba bese nasishiya kanjalo. Hawu, nkosazana. Mina ngiyimina, angifani nabanye abafana. Futhi usho kahle, abanye abafana. Nawe nje mhlawumbe uyayibonela ngiyibhungu ngiyinsizwa, ngiyindoda-ke. Kodwa nje mama ungabe usayiphathela, awuyifakele. Uqhamuke ngakephi mama? Awu, ungabe usayiphathela. Awu, nkosazana. Sawubona bhuti omdala. Lahlele ubhuti. Hayi bhuti omdala akunjalo bhuti omdala. Njengemfundiso engikhule ngayo ekhaya vele ukuthi ngithobe uma ngifika kubhuti omdala. Hambe nithoba yonke indawo le. Ayihlitshele bhuti omdala. Kodwa ke bengicela nje amanzi bhuti omdala. Amanzi. Amanzi. Uguqubele kanje uhamba ucelana namanzi. Dala ngihamba bhuti omdala ngisuka le kwaNdengezi bhuti omdala ngilibangise apho kunemizi yalapha ngapha ngapha ngaphesheya. Ngizofuna umuzi kwaGumede le mizi pha ngaphesheya bhuti omdala. Kakhulu bhuti omdala amanzi ngingawajabulela kakhulu bhuti omdala nje ngamanzi nje bhuti omdala. Dala ngihamba ngibetha ngezi. Yebo. Awekho amanzi. Ah bhuti omdala hayi akonakele bhuti omdala mangaba yebo engekho amanzi bhuti omdala kodwa kuba ligoqubele bhuti omdala ubungena noma zizikhwehle ba izulu liyezisa izulu bhuti omdala izikhwehle noma zikhusela imvula bhuti omdala izokhusela imvula. Yonke into la eSouth Africa iyathengwa, ayikho into yamahhala. Hayi bhuti omdala njengoba bhuti omdala ngicela ukuthoba umzi kaGumede oyazi umzi kaGumede. Hey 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 bhuti. Bhuti. Anginaso isikhathi esiningi, ngicela ungihambele. Ah bhuti omdala ayidlisiyele bhuti omdala. Ngibonge bhuti omdala. Hayi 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 hayi. Umuntu onjena ungathandana kanjani nje nomuntu orafu kanje ebantwini? Abantu kuhambe kucela nje. Yonke into iyasetshenzelwa la, kuse-South Africa la. Cabanga ukuthi khona izinto zamahhala. So, sarelaxile imambana. Awu, bafethu wenze njani? Hey, mfethu. Kade sazama uku-charge nami la endlini. Yeah, injani kodwa ahlangane ikebuli ne-current? Ah, kuwena yini? I-charge yami njalo bafane ngi-charge kufanele ngiyipequlule ngiyibheke. Hayi bafa, hayi bafo. Hayi thenga i-charge, thenga i-charge. Awu bafo. Hayi ngiyakuzwa kuyolunga bafo. Hayi, nami nginezami we bafo. Hey. Nezami mfethu lapha endlini. Ngifika nje la kuwena ekuseni ngicabanga ukuthi ubungaboni ukuthi mhlawumbe khona okungahambi kahle. Hmm? Hayi ngiyakutshela mfethu. Sanibonani nceku. Wes. Awu, awu. Awu. Ngihamba ngezwi lenkosi nje qha. Ngiphethe izindaba ezimnandi nje. Uthi uma usuhleli ukuze ungasakwazi ukuyibalekela. Izwi nje lenkosi. Hayi, Awu, awu, silalele. ngalesikhathi uhamba nezwi lenkosi. Yebo. Ziningi kanje izinto ongazenza. Hey, usemncane phela wena. Usemncane wena. Ngoba ilona phela eliphilisayo. Hayi qhubeka. Ngilalele Nceku, silalele. Ilona nje kuphela elikwazi ukuphilisa nje. Hawu. Hawu. Nceku, Nceku. Izwi nje lenkosi nje qha. Hey, manje awusho Nceku. Into engilethela yizwi nje lenkosi nje qha ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngizokuphilisa. Hawu. Hayi, hayi. Nceku. Yabona muza la ngezwi lenkosi kumina. Mhlawumbe hayi bafuna nawe nawe bafuna ngoba ngiyazi uyayiphakamisela uyishayela ibreak. Kodwa nawe ke Nceku, ufika Nceku. ngezwi lenkosi noma ngenya. Nceku, simoshela isikhathi Nceku. Hamba Nceku. Sinezinto ey'ningi kabi esingazenza. Hamba Nceku. Shawo moya. Hayi Nceku. Nceku, ngibongile ngesikhathi senu. Hey, seniyosala kahle. Hayi, nisale nalo izwi. Hayi, hamba Nceku. Kulungile Nceku. Ngathi uNkulunkulu anganibusisa. Hawu. Lungile. Ngiyokubusisa nawe Nceku, ndlelani mfowethu. Sale kahle. Hayi kulungile. Kodwa nawe bafuna ukushuda kangaka. Kodwa nawe bafuna ukushuda kangaka. Hayi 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 bafo bafo. Akunenkinga engaka. Ufuna imali. Uma ngithandaza at least ima kukhulunywa ngemali eBhayibhelini. Wake wayibona imali eqhathaka? Cha phela bafethu zakudala lezo umuntu lo masoshuda kangaka bafo inhliziyo awehlise bafo. Yazi bafo le nto yakho isazokugaxelisa ngokuthi ngakutshela. Uzongibuza bafaka uthambisa inhliziyo uma ukhuluma nabantu. Bafo, Wethu. bafo, sumgibi naye yini? Cha bafo usufuna ukuthi ngimthaka usufuna ukuqala into zami ukuthi ngimthakathaka. Kahle bafo lutho. Nawe. Ufana nala madoda ahamba emva kwabafazi balandela. Amen, amen. Hayi bafo ngaziwa wena mina wakwethu. Cha nje mfethu ukuthi nje kwesinye isikhathi ngelila ngaleti liyofika bafo iyi-test. Ihe. Hayi. Lo muntu wenza kanje ngisho kwinceki yenkosi ekubeni ethi iyangithanda. Ngisho kwinceki yenkosi pho. Hey, njengoba ngikutshela-ke bafo, engigcine ngiyenza nje ngivele ngasukuma ngahamba. Ayikho into ebengizoyenza lapho. Wena nje kuwena kuzowenza njani esimweni esikanje? Hayi bo. Hey Vumani. Bafo yini wajulanga kulezi nsuku kanti kwenze njani? Yaze lo ngihleli nawe la ngiyakubona ukuthi awukho nje mfowethu. Kuhamba kahle. Hey, Thobisi. Kahle kahle hayi ngoba mhlawumbe ngijule ngento embi yabo. Ukuthi khona le nkosazana engiyibonile yabo. Ngathi uma ngiyibona ngayithola sengixoxa naye, ngayitshela ukuthi ngizizwa kanjani, ngayikhipha ingonyuluko yabo. So manje ngibhizi ngiyacabanga yabo. Ukuthi ngabe kule nto engiyitshele yona izothatha yenze njani amagama engiyitshele yona. Mhlambe iyongenza ukuthi ngiphume osizini noma yenza ukuthi ngibe more esizini. Hayi Eyi, uyingcweti mfowethu, ngeke ngiyazi hayi futhi akufuneka ukhathaze ngaloo nto. Ngikwazi kudala mina. Ngiyazi ukuthi mase usubekile entombini kuyacaca. Usho nje Angazi ba? ukhathazwa yini. Usho nje? Hayi usuhlala ngami bafo. Hayi Eish. suka. Hey, Kodwa yabona uSine bafo. he. Ngiyithole ikhamanzi ngale ngazama ukukhuluma naye. Ngitshela ukuthi ngizama ukuprove ipoint ngize ngathatha ibhakede ngayo ngolibeka emnyango baba. Yebo bantu ntokazi, acha ngiyaqala ukuthi ngibone. Kwami kuze kufike la. Ungasalibuzi igama baba. Hayi ungavumi mfowethu, ungavumi. Hey, bengisakutshela mfowethu, hey. Hawu ngazi uhambe mfowethu. Batetema. Futhi bonke nje mfowethu, uma ufuna uku-avoid ukukhuluma nje, hayi mfowethu. Fanele Sine. Ngiyakuthanda, yazi ngendlela engikuthanda ngayo. Ngizinhliziyo yami ngaphuma ngisho nangomlomo. Indlela engizizwa ngayo ihlukile. Wathi uzobuyela kumina, akwazi ubuyele kumina. Yazi kule insuku angikhona ukulala. Kade even ngihleli nobafo laphana. Ubafo nawe ngiyamziba, angimuzwa ngisho sekhuluma, hayi ngoba ngimziba, kodwa ngilibele ngicabanga wena nkosazana. Yazi engqondweni yami ngaphandle kwakho, ngicela phela uthathe uthando lwami, mina nawe. We can even reach this guy mina nawe. Ngiyakucela nkosazana. Ngiyakuzwa, ngilalele qhubeka. Sine, mina ngenza noma ngayini for wena ukuze ngikuthole nje. Yazi ukuthi uyigugu kanjani kumina. Yabo kube bengikufanisa ne-item eneveli, bengizokufanisa negolide. Yisho mama ukuthi ufuna ngenzeni ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa ngisho obhozo bakho mina mama. Bu, nanamhlanje nje ngoba sihlangana Sisagqoka iy'mpahla ey'fanayo sasigqoke ngalolwa suku. Ngiyakucela phela mama, hawu inhliziyo yakho, uthando lwakho. Mina for wena, wena for mina. Yazi singaba yikhombo nje. Into enye, yazi nje mina kumina ngakuthatha njengosawoti ngendlela obaluleke ngayo. Usawoti ekudleni, mina ngiwukudla, wena uwusawoti. Ngiyakucela. Ihe, yazi wena ungambulala umuntu. Uyifeyilile i-test yokuwina inhliziyo yami. Hawu, sine mama ngani kodwa ngifeyila ngani kodwa? Ngikuthanda kanje. Wena kwafika umuntu ezofuna iy'mpahla zokugqoka namanzi wangamnika. Sungaze umncintshe amanzi pho, amanzi pho. Ngiyakubona-ke okwey'mpahla zokugqoka. Kwaphinda futhi kwafika umfundisi ezoshumayela izwi lenkosi, wakhwela wadilika kuyena. Awu, awu, nkosazana, awu ngiyaxolisa ngalokho, bengingaqondile, but mina ngiyakuthanda. Hhayi wena umazi omunye umuntu, uyifeyilile i-test. Bonke laba bantu bebethunywe yimina. Awu, kodwa ngiyakuthanda nje mina mama. Hhayi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nomuntu onjenganawe. Wena ubazi abanye abantu. Wena ushayiwe la. Hawu kodwa. Hawu madoda. Sengaze ngishebe kanjalo nje. Eyi, ukube ngangazi yazi. Yes sis. Hawu madoda. La ngiphunyuka ke leliqhase emlonyeni.